Makhosi amakhulu, sanamukela kwiKhansani TV. Igama lami nguNkazimulo. Mawumusha kwi-channel siyacela subscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Makhosi amakhulu, namhlanje ukhuluma ngesihloko esijule kabi kabi esithi yini ebanga idlozi ningakhulumi noma lingasebenzi masulungiselele. Part 2 lo. Makhosi amakhulu, niyaphuza amagobongo, amandika, amandawo namanono ngokusha kwabalaphi bendabuko. Ekufanele ngicacise, izangoma esikhathi esiningi abantu ababona njenge-TV, yes, abone. Into eyinkinga ngaloko ukubona izinto ziqhamuka njenge-trailer ye-movie, ubona in parts. Uyabona sikuyasha lapha, kuyadutshulwana, kuyaliwa, kuyakhala, kodwa akazi indaba isukephi. Uyangizwa into engishoyo? Mawuhlola kuhle ungathi ungathola umuntu ofembayo, umuntu mekhuluma, ukhuluma ilizwi lakhokho wakho la kuyena. Kodwa into eyinkinga-ke sekubuningi ubugebengu abantu bezenza izinto ey'njalo. Kufanele uqaphele ngempela. Noma uthole umuntu onabalozi. Abalozi usuke amakhehla akhuluma la endlebeni. Khona bemvelo la benginabo abahlali bekhona njengamanje abekho. Kodwa bayafike bakhulume la. Bakutshele yonke indaba. Yilaba abantu abanezithunya nabantu abasesontweni bethi ngizwe umuntu ethi, noma uthole umuntu onabalozi labo kwakhiwa kule y'gubhu zabo ukuthi akutshele ukuthi umumo ophethe. Kodwa ukhumbule labo kwakhiwa kusuke kuyipoki abazakhele bona abantu abafa nje. Ungahlola ngaleyo ndlela zontathu. Kodwa la ngiyakhona yini ebanga idlozi lithule noma impilo ingaphumeleli noma usulungiselele. Kuye kwenzeke makhosi amakhulu uthothi umbethe umuntu owafela ejele. Umuntu oyeboshiwe kodwa yena uthola ukuthi wengenze icala okambo elenzile kodwa ugcine efela ejele kuwumuntu enabantu abadala. Mase ungene loyo muntu usudlileke indiki, indawo, inono lakho, isithunywa sakho. Loyo muntu umlungiselela kanjani ngoba manje yonke into isavalekile. Ingoba umphefumulo afela lapha ejele wangalanda. Ingakho mawungena ejele kuye kuthiwe hamba uyogeza, ugeze isinyama ngoba leya ndawo usafana ukuthi umuntu usuke esefile. Idwala lela. Ekufanele ngicacise makhosi amakhulu, ngiyakhumbula ngafisa isintshele lezi zinto. Ngisana 16 kwala khona esaboshwa khona nomngani wami ngoba we-driver ephuzile. Nganginabangani abadala ke mina. Nami ngaboshwa ngenxa yokuthi ngangazi ukuthi ngihlushwe izinto zedlozi singicizele emngozini. Kwakhona ikhehla la esasiboshwe khona. Ngoba bahlezi 7 days ejele, kwawu 2 days esitokisini. Kwakhona ikhehla eseceke kwami lithi koze kube nini. Mangikhumbula kahle leli khehla lalifaka ubuhlalo babantu abadala. Ngoba lona seligwetshiwe lingala eceleni. Likhala njalo ekuseni ikhuluma leyo nto leyo koze kube nini. Ingakho ngisho ukuthi mawuthole abantu akuthiwa yini bamathongo kuwena abafela ejele, abantu ababeyizangoma ababulawa umphakathi ngoba kuthiwa bayathakatha abashiswa kade sewumakhosi wafika wazongena, umlungiselela kanjani leyo muntu? Abantu abanqunywa. Hayi wonke umuntu ofanayo silapha ngendlela efanayo, kodwa kukhona izimpande ezibalekile okufanele uzithole. Unenkinga nedlozi zingakhulumi. Ulungisa izinto sezonakala kakhulu. Umbethwe indlozi mhlawumbe balishisa. Awazi iphi impande ukulungiselela umuntu washiswa. Hayi yonke into ilungiswa ngegazi. Udinga usizo. Udinga ukwazi ukuthi unomuntu ophethwe isimo esinjani, uhlela kanjani, iliphi inxeba nalo, iliphi engagezeki. Ngoba nasemoyeni khona amanxeba angalungiseleki. Njengoba ekhona emhlabeni umuntu uthola inxeba lilungi agcine sephuma umphefumulo efa. Le engalungiseleki inxeba emoyeni elophayo noma eza kuwena siliphesha kanjani? Wenza njani ukuthi idlozi lingoni kakhulu? Hayi angingamude. Udinga usizo 081 30 41 98.